uDeputy Mayor womkhandlu wasoPhongolo Mgazi, oyihlalo nonobhala bamaziko, umfowethu uThulani Thelezi oke bamenyezwa la oyicandidate ye-IFP ku-Ward 12, Viva Ward 12, Viva! Sawina bafana sawina. Ngiyabingelela kwebazokuphepha, imedia, ama-stakeholders onke akhona, mphathi wohlelo ngifisa ngenxa yesikhathi ngoba mkhulu umsebenzi esizowenza namhlanje. Inhloso yokuhlangana kwethu namhlanje ukuba sizokhumbuzana, ukuba sizothintana ngeindololwane, uthinto seduze kwakho ukuba umkhumbuze ukuthi inkathi izobusa. Sibizene namhlanje ukuba sizothintana, sikhuluma umlomo nomlomo, sinikana imiyalelo, sinikana imiyalezo, sithumane ukuthi luyeza ukhetho ngoNovember. Sihlangene ke namhlanje njengenkatha, sihlangene namhlanje njengombutho esawusungulelwa umntwana wophindangene ngenxa yokuzwa umthwalo usinda abantu baseNingizimu Afrika. Wayesesungula inkatha eyisungula ngoba inkatha yehlukanisa isisindo somthwalo kanye nezonga lentamo. Yingakho i-IFP idonse iminyaka engama-50 kungenxa yokuthi inkatha vele inkatha iphakathi kwesisindo somthwalo kanye nezonga lentamo. Ngakho-ke njengoba umhlonishwa umeya waseBantulusini boComrade eke washo Thabizolo ukuthi sinenkinga yokungabi namathuba emisebenzi. BoComrade, amathuba emisebenzi awekho izwe lonke laseNingizimu Afrika. Sibhekene nenselelo yokuthi njengoba izingane ziphase ezikoleni ziphasela ukubuya izohlala emakhaya, kodwa umntwana wakwaphindangene wayiprofetha lento ngo-1978 ngesikhathi esitshela thina sasesikhona ukuthi kuzindlala abantu bakithi abafunda ukuzakha, bafunda ukuzenzela, abalime ukuze bangabulawa indlala. Umntwana wayesitshela ukuthi umnotho usemhlabathini, abantu sebaye ukulima sibulawa indlala. Kodwa futhi boComrade sihlangene namhlanje asikwazi ukuziba ukuthi isimo somhlaba sijikile. Njengamanje wakha umgwaqo namhlanje, kusasa kufika imvula iwugugule wonke. Sibhekeneke nenkinga yokuba izifundiswa zakithi zisilekelele ukuba sibhekane nalesi simo esibhekene naso sokuguquguquka kwesimo sezulu. Izulu liduma kabi, line kabi, kodwa futhi uma lishisa kakhulu. Ngakho-ke boComrade sibhekene nesimo sokuthi eZululand Thabizolo abantu bafuna amanzi kuney'ndawo ezingenawo amanzi ngenxa yokuthi amanzi ayekade ebekelwe labo abathize. Yikho amadamu ethu Nkosi yesizwe emancane. Ngakho thina njengabantu abampisholo siyehluleka ukuba simumathwe ileso sisinda samanzi. Yikho sithatha isinqumo sokuba sikhulisa udonga lwedamu lwaseFrayed uba akwazi amanzi ukugcineka, bakwazi abantu amanzi ukwathola. Kodwa futhi sinesixazululo sokulanda amanzi eJozini ukubazolekelela bonke abantu baseZululand. Kodwa sinenkinga yokuthi kusenabantu
abangakabi nawo ugesi, kusenabantu abangakabi nawo ama-toilet. Ngakho-ke simele lokho boComrade ukuba sinikhumbuze ukuthi lezo zinto enikhala ngazo siyazazi ukuthi lezo zinto niyayidinga futhi nasikhethela lokho.